Sanibonani. Bafowethu. Bafowethu, i-content yami ayikazi ukugqugquzela ukukhuluma okusha. Futhi ayikukhuthazi ukukhuluma okusha. Noma ngabe kuthiwa umuntu unjani noma ngabe wenzeni, angikaze ngikukhuthaze ukuthi umuntu ujatshulwe mayehlelwe into embi. Angikaze nangelilodwa ilanga. Ngakho ke abantu abaphawula njengalo sisi noma ngabe umfowethu angazi. Ukusuka manje sengizowadelete ama-comment anje. Ngithinde ngimblock umuntu ngoba akekho umuntu ojabulayo uma omunye umuntu ehlelwe into embi. Lo sisi ukhuluma kambi uma ekhuluma kanje. Lento kasiqiniseko ngiyibonile nami ngiyibona nje manje ngoba ngibe busy kakhulu ngangayinaki ifoni. Ngitsho ngoba ngizoyibona manje. Uma sengithi ngiyachecka anginalo iqiniso layo, angifisi nokuyikhuluma ngoba anginalo iqiniso layo noma iyona noma akusiyona. Ngisabuke nje la ngathi ngiyahamba ngiyobheka mhlambe kuma video akhe angangakuthola okunye okuphuma eceleni. Kodwa engithi angikhuze asifundeni ukuthi uma singabantu noma ngabe umuntu ukhulume noma kanjani noma kanjani, kodwa ungafiki esigabeni sokuthi umuntu uzufisa ukuthi aphunyele umphefumulo wakhe. Ungafisi lokho. Futhi ungafiki esigabeni sokuthi umuntu ufike esigabeni sokuthi umuntu ehlelwe into embi. Noma ngathiwa mhlambe kukhona okwenzekile noma ngabe akukho okwenzekile kusiqiniseka. Kodwa akukhulunywa kanje uma umuntu. Wothi uma ukhuluma wenza into noma ukukhuluma ukukhipha ngomlomo wakho, khipha ngomlomo wakho into noma ukubeka emicabangweni nasengqondweni yakho into ongathanda nawe uma ingenziwa kuwena. Musu ukuthi enye ingane yomunye unkosikazi bese uyifisela into engeyinhle njengale. Ngoba nayizelwe inkosikazi njengoba nawe uzelwe inkosikazi nje. Bafowethu ngiyanicela, ngiyanikhuza. Mina yami content ayikuqhuquzeli ukulinyazwa komunye umuntu. Futhi ukuzondwa komunye umuntu ukuthi umzonde uthathe isayidi mina kwelami cha. Naqala ngeke ngayikhuza lento kade ngenze enye ngikhuza uMax Makhaya. Wakhona abakhuluma kanje. Ngaba blocker ngaba delete. Kodwa sengizothatha isinqumo nje permanent ukuthi makuwukuthi umuntu ngiyamdelete ngiyamblocker impela. Ngoba igqugquzela into engalungile bafowethu beke. Abhlungu lamazwi lawo, abhlungu lamazwi awekho mnandi. Mangabe ukuthi ngempela okwenzekile kusiqiniseko. Sithi dudu nje emndenini noma singakabi nalo iqiniso ngoba nami ngithanda ukukhuluma ngento enginganasiqiniseko sayo. Futhi ke nokukhuluma nje ngiyengikuthandi, ngiyithandele nje ukuthi makuwukuthi nanga uthanda ukuphuma ngimkhuze ngoba ngisuke ngimlandela, ngilandela icontent yakhe, ngihleke la kufanele ngihleke khona. Mayisegeja ngithi okay kodwa ngenza ivideo nami ngithi kumqoqa kancane, hayi ndoda hayi kanje. Bese kuba ukukhuluma indlela mina ngikhuluma ngayo. Mangisuke nje ngikhuluma kanje uthi omunye ngiwaye ngithethe, angithethi indlela mina engikhuluma ngayo. Ongaze ngithi mangabe ngikhuluma wena uzwini ukuthi mhlambe ngiyathe cha angithethi, so nje ngikhuluma nje mina. Bafowethu asikiyekeni ukuthi ma umuntu ehlelwe into ebuhlungu noma umuntu mayenze into wenza ivideo size sifike esigabeni bafowethu sokuthi impilo yakhe kufuna iphele. Bafowethu ngiyanicela ngane zakwethu, ngiyanicela maZulu, ngiyanicela bafowethu, ngiyanicela ayibe ncane bafowethu.
ma umuntu egejile bafowethu zikhona ezinye indlela ekungenziwa ngazo ukuthi kuvalwe nama-account akhe lowo muntu lowo. Hayi ukuthi bafowethu bese kugcina kube kanje ayibe ncane. Ngiyacela Mazulu, ngiyacela kakhulukazi mina eyami content, mina ngihlale ngikhuza ngaso sonke isikhathi, ngaso sonke nje isikhathi ngayikhethela lokho. Ma umuntu athi uyageja kakhulukazi ngoba abangaphansi kancane kweminyaka yami, hayi bese ngingenelela lapho ngikhuze, hayi musu ukukhuluma, xolisa kulento le, xolisa kulento. Akukho kodwa okumbi engikugqugquzelayo nengukhuthazayo ukuthi sekungaze ukuthi umuntu hayi bafowethu ngisho izondo, asikho isidingo sezondo bafowethu. La kusokwenziwa ama-content kuyadlalwa, kuyancokolwa, asikho isidingo sokuthi bafowethu sesingaze sithathe isinqumo sokuthi impilo yomuntu siyithathe. Ngiyacela Mazulu, ayibe ncane, akube amagabade. Ngiyacela nje sizwe sikaphunga nomageba, ngiyacela bafowethu akungaze kufike ey'gabeni ey'njalo. Ngiyacela Mazulu, ayibe ncane. Ngiyabonga kakhulu.